Siyabingelela ababukeli emakhaya, udokotela wenu lo umgibe wensizwa. Ngiyathanda ukuthi abantu bazi ukuthi la ekhaya mawuzothatha ugodongwana nogidinga. Ugodongwana yinto ekuyiyona egadi ikhaya. Ugidinga isigubhu esikudonsele imali ukwazi ukuthi izinto zakho zenzeke kalula. Abaningi ke bayazi ngogidinga. Ugodongwane into ekhada ikhaya negada wena ekuvikela wena, igadi ikhaya lakho mawunomuzi, mawunesitolo igadi ngisho isitolo sakho, kungenzeki noma yini esitolo sakho. Ugidinga usebenza ngokuthi kube khona into oyenzayo, ekufanele kube khona into oyenzayo, ngabe ubolekisa ngemali, ngabe uyadayisa, ngabe kukhona nje into oyenza, ngabe uyasebenza imali ayiboni, uyamdinga ugidinga ukuthi umsebenzisi akwazi ukuthi akuvulele imali noma akuvulele izinto zakho. Ugodongwane isigubhu esikwazi ukugada ikhaya nesikwazi ukugada umndeni wakho, kungenzeki noma yini ekhaya, noma ngaba ukho wena kodwa sikwazi ikhaya ukuthi liqine libe nesithunzi, nala usebenzela khona nendawo yakho nebhizinisi lakho liqine libe nesithunzi, kungenzeki noma yini. Mhlawumbe khona umuntu uthothi uyasebenza kodwa ababhizi bamtshontshela abasebenzi bakhe. Mawufa ugodongwana, ugodongwana ubisana nalowo muntu, into ayitshontshile uyayibuyisa abuye athi nansi babe into ebengiyithathile. Ugodongwane angeloyo. So manje ngiyathanda ukuthi abantu baqonde, akubona otikoloshe. Abantu abaningi uthatha ugodongwane, uthatha ugidinga athi hey yazi ekhaya kukhona into engiyibonile lokhu ithi shwi noma kuthi kanjani. Akona umkhovu lo. Ngiyathanda ukuthi abantu baqonde, isigubhu asiwona umkhovu. Angiwasebenzisa amafutha into uthothi isilala nomkakho noma isekhontense ka kumkakho, cha, noma khona umuntu osefa ekhaya ngenxa yezinto esisetshenziswa la ekhaya. La kwaNtombela asithwalisi umuntu, akuthiwa la ekhaya sekuthwalisa ukuthi umuntu akufa umuntu wakini noma kufe bani, asikwenzi lokho. Khona umuntu uthola ukuthi usebona ibhizinisi lakhe liyadlodlobala noma izinto zakhe ziyashesha mawala, yebo sikwenzele lokho phela ngoba sihlanganise nedlozi lento. Manje omunye uvele uthola ukuthi usethi useyangifonela usethi baba ayingeke ngiyasaba lento ngicabanga uyibuyisa ngoba manje ngendlela ekwenzeka ngayo kumina. Cha, akusona isithwalo. Ngiyathanda ukuthi abantu baqonde bazi kahle. Ngiyacela ke nizongithola endaweni yase Hammersdale eunit 4 la ngisebenzela khona. Uyangifona usho ukuthi ngizofika usolo ukuthi ngidinga ukuthi ukwazi ukuthi uthola sikwazi ukwenzela leyo nto. Ngiyathanda futhi ukuthi abantu baseGoli ngibabonge la kade ngikhona eGoli, sifike sasebenzisana kahle, akekho umuntu ongihluphile. Siyabonga kakhulu. Bantu baseGoli ngizobuya kupheleni kwenyanga, ngiyabuya futhi. Kungenza ngizobe se-Vosloorus futhi. Senobe ningithintayo kuyona le number. Bantu baseMpumalanga ngiyeza next week. EMpumalanga ngizobe sengichazela ukuthi ngikuphi nendawo. Kodwa nje la ngisebenzela khona okwamanje ngise-Hammersdale eunit 4 E886. KwaNtombela ke lapho la uzongithola khona. Umkhize Road. Ngiyabonga kakhulu.